Sinibingelele bafethu sinamukele kuyona i-YouTube channel yethu enohlonza kule Siyabdi TV. Mangabe uqala kuba khona la ekhaya bafethu, siyacela ukuthi ulicindezele ibutton leli elibomvu elibhalwe usubscribe. Mangabe ungasubscribeile siyacela ngomoya omuhle sithi sicela usubscribe bafethu. Uphinde upress na ibell leyo uzothola ama notifications noma ngabe nini uma ngi-uploada ke lapha ni video bafethu. Kanti nohlelo lotho lusha lapho sithi khona show off your talent lisaqhubeka bafethu, lapho senda khona i-video ya 30 second to 1 minute uveza ikhono onalo bafethu. Ngaphandle kokuthi ngichithele isikhathi mangungene shiyo dabeni namhlanje olume kanje. Injabulo echachambe ebusweni ke bafethu kumculo kamaskando sezakhela udumo ezinkundleni zokuxhumana ngokuthi ke afake laphane ama video othenjiswe ukuthi uzokwakhelwa umuzi ke bafethu. Lo mculo udume laphana ngegama likaSphuzo Sabantwana ohlala laphane push up skin emjondolo kaThayela ke bafethu. Udaba lakhe okuwudaba lithinta abantu abaningi ke bazikhuthuza amaphakethe bezama ukuthi bamsize laphana ukuze ke akwazi ukuthi athole umuzi bafethu. Kanti ke ngaphambi kokuba udaba lakhe lufakwe la emaphepheni ke bafethu, laphinde lavezwa nalaphana ezindabeni ze-SABC la kwakubikwa khona ukuthi ke uhlala emjondolo kaThayela bafethu. Lento yathinta izinhliziyo zabantu abaningi njengoba ke kwawudaba olithathele kaphezulu impela ukuthi ke azame ke ukuthi asizeke bafethu athole indawo yokuhlala ke bafethu. Kuyathokozisa ukubona ukuthi ke ikhono lakhe khona lapha elimusa khona ngoba ke esezokwazi ukuthi athole indawo yokuhlala bafethu. Na kanjani ke siyacela ukuthi subscribe khona la ekhaya izindaba sokunikeza sishisa bhe ukusuku siyakuvala khona la sithi idatha liyabiza kakhulu sesa